Nina bakaMpondo zamile njena engabe enkomeni zesabani uMamonga woSuthu uzitho zimbombo zimbombono nofana nezikadadewabo uSililo. Ucala lathethwa ngemkhonto kithi kwaMalandela amanye amacala ethethwa ngey'ndukwana. Ngiyanibingelela nina bengabade, ngiyanibingelela nina bengwazi, nina besilo, nina beqhawe. Intungwa lasenhla kwaSokhumalo bakwethu, intungwa lasenhla kwaSokhumalo, ngukholo ngwakwaKhumalo kwikholo Khumalo TV. Namhlanje ke bakwethu ngithe ake sibheke ke lana ke izaga ezikhuthazayo ukuba ke umuntu ke abekezele, eyinikeza ke ithemba, ikhuthaza ke ukuthi ke umuntu ke abekezele ke kuzolunga, eyikhuthaza ke ukuthi umuntu angalilahli ithawela, angasheshi alilahle ke ithawela. Angihlala amagqozo, angihlala amagqozo. Inja iyawaqeda amanzi ngolimi. Ungalilahli ithemba, ungalilahli ithemba, ithemba alilahlwa bakwethu. Inja ke nayo ke iyawaqeda ke amanzi ke ngolimi. Nina beqhawe iyawaqeda ngolimi ke inja amanzi ke. Inkonjane ke yakhela ke ngodaka. Inkonjane ke siyayazi ke inkonjane ke le nyoni lena ke eyakha ke isidleke sayo ke ngodaka. Naso lesi bakwethu ke sichaza khona ukuthi ke sikhuthaza ke ukuthi abantu ke bengalilahli ithemba ke ngoba inkonjane ke ilubeka kancane kancane udaka lwayo ke kuze kuphume ke isihleke ke esikhulu, kuze kuphume ke indlu yayo, ilokhu nje imane ke lubeka kancane kancane ke kuze kulunge. Nina bembube ke insimba ke ibanjwa ngamagoda ke abolile, noma ke insimba ke ibanjwa ngamagoda ebolile. Nina beqhawe ke noma ke ungaphumeleli ke bekezela, bekezela noma ke ungaphumeleli ke, uma uhluleka namhlanje ke awuphinde uzame futhi nangokuzayo, uphinde uzame futhi kusasa, phinde uzame nangomhlomunye nangokuzayo, koze kulunge ke. Ithunga ke liyagcwala ke ngomphehlu ke, ithunga ke liyagcwala ke ngomphehlu, umphehlu ke siyalwazi ke lolubisi ke lokuphindwa ke uma ngabe usengake inkomazi, lobisi ke oluphindwayo kuthiwa ke umphehlu. Noma ke ungaphumelelanga ke okokuqala, awuphinde futhi uzame ke, hleze ke uyophumelela, awuphinde futhi uzame, ithemba ke ungalilahli nina besilo. Sihlabele mgama. Induku elikhuni iba sesiweni, induku ke elikhuni engephuki kalula iba sesiweni. Izinto ke ezinhle azitholakali kalula, azitholakali ke kalula nina besilo. Inala kayihambi ke kuhamba ke indlala, inala ke kayihambi kuhamba ke indlala. Okuhle ke okwenziwa umuntu ke akudumi kangako ke, akudumi ke, kuduma ke lokho okubi ke akwenzayo. Nina beqhawe, sihlabele mgama ucilo kafi izidubulu. Umuntu kafanele ke asheshe ke alahle ke ithemba ke lapho ke ehlangabezana ke nobulukhuni ke, kufuneka esimeke isibindi ke, ume qinqo, ume qinqo, ume isibindi, ume qinqo, kuhle kwemamba eyithukuthele. Selidumele emasumpeni, selidumele, siyasazi ke lesi, siyasazi ke lesi, kusuke sekuzolunga ke la, kusuke sekusondele ke ukuthi ke into ke ihambe kahle iqonde, asihlabele mgama. Tokolo Themba amathunzi ayewukela, Tokolo Themba amathunzi ke ayewukela. Musa ke ukudikibala ke sekuzolunga lokho okulindile ke, musa ke ukudikibala ke, bekezela. Sihlabele mkamba kwethu, thatha kanye falaza umango uyewukela. Kusuke kukhuthazwa ke insizwa ke lapho iqomisa ukuthi ke intombi ke isithambile. Sihlabele mgama, amageja ke alingene ke abalimi, amageja alingene ke abalimi. Yilowo nalowo ke unowakhe, yilowo nalowo ke unowakhe. Umkhiwane usuvuthiwe, noma umkhiwane ke uvuthiwe, sekuyiso ke leso sikhathi esifanele, sekuyiso ke leso sikhathi esifanele. Indlondlo ke yaluka selibalele, Indlondlo yaluka selibalele. Kusho ukuthi ke izinto zenziwa ke ngesikhathi, uboyenza ke into ke ngesikhathi ke sifanele. Nina beqhawe. Sihlabele mgamba kwethu, akusele ke lingalunguzi esizibeni salo. Wonke ke umuntu ke uye ke ayenze ke into noma ke ingamkhanyeli kahle, kodwa ke azethembise ukuthi ke izolunga. Akekho ke umuntu ongalunguzi ke kwabo. Sihlabele mgama. Akulahlwa mbeleko ngokufelwa, akulahlwa mbeleko ngokufela, siyasazi-ke lesi ke. Uma uhluleke namhlanje ke awuphinde ke uzame ke nangokuzayo ke, ungalilahli ithemba, ungalilahli ithemba, awuphinde futhi uzame ke ngokuzayo, nina beSilo. Akukho mfula ke ungenathunzi, akukho mfula ke ungenathunzi. Ukuhlupheka ke ngokomuntu wonke, akekho ke umuntu ke owabekwa kwathiwa lona angeke aze ahlupheke, noma owadalwa ke kwathiwa lona ke angeke aze ahlupheke. Wonke umuntu uyahlupheka, wonke ke umuntu ke uyahlupheka, akukho mfula ke ungenathunzi. Ukuhlupheka ke ngokomuntu wonke, noma kukubi nje, kukhona lapho kuyokhanya khona, njengoba kunethunzi namhlanje, liyobalela ngelinye ilanga, noma mhlambe ke kunamafu ke lisithekile ke ilanga, kuyobalela ke ngelinye ilanga ke, nina beqhawe. Yize uvalo inqobo isibindi, yize uvalo inqobo ke isibindi, ungathuki, ungathuki, uzophumelela, nina beSilo. Kuya ngokuya kunjengomthombo wakwambiza, kuya ngokuya kunjengomthombo wakwambiza, bekezela koze kulunge, bekezela koze kulunge. Intaka isibekelwa amazolo, sekusondele ke into yenzeke, sekusondele ke into yenzeke. Yoze iyikhothe, yoze iyikhothe, noma kungathi nje ayinambitheki kahle nje lento, iyozinambitheke, iyozinambitheke. Akusensuku zatshwala, sekusondele kuba kwenzeke lokho ke okulindelwe, akusensuku zatshwala, sekusondele kuba kwenzeke okulindelwe, nina beSilo. Akuvelwa kanye kanye ke entabeni njengamadlebe embongolo. Akuvelwa kanye kanye ke entabeni ke njengamadlebe ke embongolo. Abantu abaphumeleli ngesikhathi esifanayo bakwethu, abaphumeleli ngesikhathi esifanayo. Omunye uphumelela namhlanje, omunye aphumelele kusasa, omunye ngomhla omunye, njalo njalo, nina beqhawe. Inkawu ke iyoze ihlangane ke nesikhwebu, kuyoze kulunge ngelinye ilanga, nina beqhawe. Kaliphandwa, kaliphandwa ke igodi ke umuntu ke engakafi, noma ke kawugujwa ke umgodi ke umuntu ke engakafi. Ungasheshi ke ulilahle ke ithemba, ungasheshi udele, dele ekugcineni, dele ekugcineni, nina beqhawe. Ake ngishaye ke sokugcina ke manje ke, umoya ke uya ngasekhaya, kuyachuma, kuyachuma kuhamba kahle, kuyachuma ke kuhamba kahle, nina beqhawe. Kuyachuma ke kuhamba kahle, isuke ke icacele ke esokeni, isuke ke icacele ke esokeni, umoya ke uya ngasekhaya, nina beqhawe kuhamba kahle. Ake ngivalelise ke bakwethu, iyobuya ke ixoxe ke ngelinye ke ilanga, nina bembuka. Osangena ngomnya othina ngomnyama kwamthashana, osangena ngomnya othina ngomnyama kwamthashana, ziphi unazia obayamqaluka nda, uziphi nazia bayamqalu, wadubula umagazini, umagazi. Nina beqhawe siyabonga kakhulu, nina bendudumo yakithi eMgungundlovu, uMashikizela ashiya impi yakhe, uvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. Uqambi lankomo uba ilahlekile ziyokufa umdlebe kwaSoshangane, nina beSilo. Inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane. Usiba sizonzo sizonzobele, simenzisa umuntu esathi uyageza, nina beqhawe.